Nenkinga ngakujabulela ukugona ubaba wami, kepha waqala wangithintathinta encoma izihlathi zami, sehla isandla wasitshela impahla yami. Ngangisemncane kakhulu, ngangazi ukuthi ubaba ungenzani. Kwakubuhlungu, kodwa wathi mina ngiyangidlalisa. Ngathi cha, kwakubuhlungu. Wathi yabona-ke manje angiyanyisa, uma uqhubeka utete ngizolela ungadlile, nemali yokuphatha isikole ngeke ngikunike. Ngathula ngabekezela, emzimbeni wami ezenzela. Yahamba iminyaka ngilokhu ephindelela njalo uma ngibuya esikoleni ngenza ihhashi lakhe yangigibela. Ngenhliziyo ngisho umthandazo omncane ngithi mama lapho khona yelekelela. Ngilile ngimemeza kepha izindlebe zabantu zingishalazela. Ngifisa ukubaleka kepha ngingazi ukuthi ngizoyaphi ngoba nginabani, umama usaziphumulela. Ubaba wayethi angaqeda ukunukubeza bese ngikhomba emabhodweni athi ngiyopheka. Wayengikhumbuza lokho kuzokwenzeka uma ngiyibhadlaza indaba ebantwini. Wathi uzongibulala wena ungathini. Kwakuthi uma ephuzile afike nabangani bakhe bedakiwe, babanga umsindo kuze kuse kulabo sebedelile. Abangani bakhe bangena egunjini lami bafuna ukulala nami ngenkani. Uma nginqaba bangitshela ukuthi bakuvumile futhi sebemkhokhelile. Ngakho uma ngabamoshela isikhathi konke engikugqokile kushone phansi. Ngabona amathemba ami eshona phansi, ngafisa ukwethuleni kamama ngashintsha izibali kepha ngishiye ngalazi. Ngibuze kumama ukuthi kungani ngishiye nosizo olungaka, kungani? Kuthini kuyena uma amadoda amadala eshintshana ngami? Angazi ingane babengizonda ngalolu hlobo. Angisazi noma kwakungeyena ubaba omoqobo. Yonke le nto ayinginiki mqondo ukuthi ubaba ongizalayo ngenza izinto ezibuhlungu kanje ngondodakazi yakhe yoqobo. Cha kwazi, mhlawumbe umama iqiniso wayelazi. Mhlawumbe angisilo igazi lomfokazi. Ukube alazi usizi lwami ngaba ungehluleli ngempilo yami. Ngaba unambuzo ngesimilo sami ngoba silahleka mhla ngephucwa umntombi wami ngenkani. Ngephucwa inkululeko kanye nokuthemba kwami ngaphenduka isigqila socansi. Ekukhuleni kwami bengilifisa uthando kepha uma kwenzekile ngahlangana nalo. Bonke laba ngithandana nabo bengishiya ngoba ethe ekamereni angimnandi kahle. Lokho bekuhumusha ukuthi angiziphethe kahle. Kepha bengazi ukuthi ngoniwa ngubaba ekhaya. Nangamhla sengithi ifikile inhlanhla, sengithi ngitholile umaqondana sesoshada. Ngamazisa ngesimo sami sokunukubezwa ngabantu abehlukene ngisemncane. Waqala umfokazi wahlehla wangithandabuza. Usuku lomshado lwahlehla, emva kwalokho umshado wabhuntsha. Ukube alazi usizi lwami ngaba ungehluleli ngempilo yami, ngaba unambuzo ngesimilo sami kepha ngabe uyasizwa isililo sami. Ngoba ngiyazama ukushintsha impilo yami, ngiyazama ukushintsha impilo yami. Kwase mina ngisayithandi le mpilo engiyiphilayo, angisakuthandi ukuba yisibotho sisemashibhini, ngidayisa umzimba wami ngenani elishibhile. Okubuhlungu mina ingane encane angifuni iphile impilo efana neyami uma isekhulile. Ekujuleni kwenhliziyo ngiyakufisa ukuba msulwa, kepha impilo inzima yenza kungabi lula. Ingakho ubona egunjini lami abesilisa bengena bephuma. Iyona ndlela engikwazi ukubeka ngayo isinkwa phezu kwetafula. Ukube nalazi usizi lwami ngaba ningehluleli ngempilo yami. Ngiyabonga.